Ugada, Scoop Sabalosi, inyanga yamabutho, akusijule ngempande nekhubalo. Hlala unethezeke. Sikhulekile bantwana bekhehla, sikhulekile makumpamana nomhlaba, siyakhuleka kwizizwe zonke, siyakhuleka kubantwana bengonyama. Bantwana bakwethu, sisaqhubeka naso isiqephu, sisaqhubeka nalo uhlelo. Namhlanje siniphathele impande enkulu automatic. Impande yenza konke, ikhubalo elikhulu. Abanye balibuka beledelele-ke leli khubalo, kanti ikhubalo elinamandla, ikhubalo elikwazi ukwenza izinto zenzeke. La sizokhuluma ngentuma, sizochaza ngentuma imisebenzi yayo nezinto ekwazi ukuzenza. Intuma-ke bakwethu ijwayelekile ngoba isihlahla esimila eduze kwasemakhaya. Isikhathi esiningi ikhonzela kuney'ndlela khona la kuhamba khona abantu. Uma kunendlela eceleni kwendlela uzoyithola intuma, iseduze komuzi uzoyithola intuma, ikhonzela endawo ehlala abantu intuma. Intuma-ke inobungozi enabo. Lezi y'ngane ey'ncane lezi oy'bonayo la esithombeni ziyashintsha zibe yellow uma sey'vuthiwe. Ubungozi obukhona ngayo ayidliwa lezi y'ngane lezi. Lezi y'ngane phakathi ziney'nhlamvu ey'ncane. Lezi y'nhlamvu lezi uma ngaba nenkinga yokuthi uyidle noma ingene ngaphakathi kuwena, kungadingeka odokotela kumbe mhlawumbe singakweswele ezweni. So abantu baqaphele uma besebenzisa leli khubalo noma besebenzisa le mpande. Ukusetshenziswa-ke kwalo muthi udinga ube nolwazi, ngoba uma ukuya ngokuthi awunalo ulwazi lawo le mpande ungabeka impilo yabantu engcupheni kumbe ubeke yakho impilo engcupheni. Ake siqale-ke sikhulume ukuthi yini imisebenzi yentuma. Intuma number 1, iyakwazi ukuba ngumuthi wokudlula emaphoyiseni. Sizokhuluma ngey'ngane nje kuqala, sisakhuluma ngey'ngane. Uyakwazi ukudlula ngazo emaphoyiseni uma uwumuntu mhlawumbe odrayiva mhlawumbe ngemoto enenkinga, mhlawumbe usaba ukuthi uzovalwa amaphoyisa. Kungenzeka ilayisensi uyikhohliwe kumbe mhlawumbe khona izinto ey'funa ukulungiswa nje emotweni yakho. Uyakwazi ukuthatha intuma uyibekela kwibhonethi noma uvulela ku-cup holder ufake khona, uyikhulumise le ntuma. Le ntuma uyayinyakazisa, uyicubungule, sakuyibotoza kanje, sakuyibotoza ukhulume nayo usho lokho efuna ikwenzele khona, kodwa fanele uyikhe seyivuthiwe seyiyelo. Iyakhokhelwa-ke intuma, iyakhungwa, awuvele uyithathe, uyayikhunga noma ngabe yiliphi ikhubalo liyakhungwa. Amakhubalo anamasiko wawo agcinwayo. Intuma awuvele nje uyithathe uma uzoyisebenzisa. Abantu abaningi baye bethi ayibasebenzeli intuma, kanti cha, intuma ifuna uyigcinele usiko ukuze iqonde nayo la iyakhona ukuthi iyosebenza ngokufanele. Okay, uma ngabe usudlulile-ke emaphoyiseni, isingahlala khona lapho noma mhlawumbe usuqedile ukuyisebenzisa ungayidispose or mhlawumbe uyibeke until imisiqala ukushintsha umbala, ingathi iqala ukuba brownanyana, suthatha enye futhi uyayilahla le ndala, uthathe enye ubeka yona. Number 2, intuma iyakwazi ukuthi uma uzoya emhlanganweni, sithi emhlanganweni osesihlahleni, unecala mhlawumbe, uyakwazi ukusebenzisa intuma ukhulume nayo, uyicele ngendlela ejwayelekile, uhambe nayo leyo ntuma, uyibotoze ukhulume nayo ngesimo secala ozobe ubhekene nayo, uyifake ephaketheni. Intuma futhi iyakwazi ukuthi ikwenze ube umuntu onethonya, onenhlahla entweni osuke uyenza. Ake ngithi mhlawumbe uyagembula, uma uphethe intuma uyakwazi ukuthi kulolo suku ube nenhlahla, noma kulezo nsuku osuke ugembula ngazo uphethe intuma akufani ney'nsuku osuke ungayiphethe intuma. Kodwa-ke intuma kuyashiyana phela nokuthi izinto zakho zimi kanjani, ngoba kungenzeka kwesinye isikhathi uyisebenzise ubone ngathi ayisebenzanga. Kuney'zathu ngoba phela umuthi nawo unendlela osebenza ngayo, ufuna siphinde siqonde ukuthi umuthi usebenza esigabeni esithile noma ezingeni elithile. Number 3, intuma uma uzothatha iy'mpande zayo, sibuye ey'mpandeni zayo. Iy'mpande zayo ziyakwazi ukuthi zigeze. Uma ngabe ugezela mhlawumbe isimo sokuthi uye ecaleni kumbe ugezela isimo sezitha, kunezitha ezikuhlasele, uyakwazi ukusokha intuma ugeze ngayo ngaphandle kwekhaya, ukhulume lokho osuke ukukhuluma.
Uyakwazi futhi ukuthatha zona iy'mpande lezi uyihlanganise mangabe usuke wenza imbiza yakho yokuchatha. Ney'ngane ziyangena kodwa mawuzokwazi ukuzisefa ngendlela esuke fanele zisefeke ngayo. Intuma bakwethu singabala kushona ilanga. Intuma iyakhona nanokucupha. Intuma yenza okuningi ngeke sikhulume ngokucupha ngoba abantu bagcina sebeganga kodwa iyakwazi ukwenza izinto ey'njenganalezo. Iyakwazi ukubethela. Intuma iyakwazi ukulanda into entshontshiwe. Intuma yenza okuningi. Yingakho sithi automatic noma umshini oyishintshayo. Abantu-ke bangayideleli intuma. Bayihloniphe bakwethu, alikho ikhubalo elincane kunelinye. Wonke amakhubalo afanele ukuhlonishwa, wonke amakhubalo anamandla. Uma ulithatha ikhubalo lethembe, wazi ukuthi lizokwenza lento efanele ukuthi likwenzele yona. Iy'hlahla ziyaphila bakwethu, ikhubalo liyadlala. Mkhulu unogada lo. Uma ukuthi uyayithanda indlela esikhuthazana ngayo noma esinikezana ngayo ulwazi lapha ekhaya kule channel yethu esiyivulile ngenhloso yokuthi silekelele abaningi abafisa ukuba nolwazi. Omunye uphumile emphehlweni, akanalo ulwazi lamakhambi kodwa kufanele asebenze abantu. Silekelelana lapho-ke ngani zakwethu. Siyacela ukuthi uma ukuthi uyalithokozela lolu hlelo usubscribe, ulike, ucommente uma ukuthi khona ofisa sikuthinte ey'hlokweni ezobe sikhuluma ngazo ngoba amavidiyo sisazoba nawo isikhathi eside. Iyona ndlela engisebenza ngayo. Abantu bangixolele ngokungaveli, nginey'zathu zami zokungaveli, ngisebenza kanje. Into ebalulekile ukuthi shareishe information. Ukungibona nani nani sobuye sikubone uma isikhathi sesivuma. Kodwa isithombe sikhona ngeke ngisifake just for ukuthi abantu babe ne-idea ukuthi bakhuluma nomuntu okanjani. Back to intuma bafowethu. Intuma inemisebenzi eminingi. Even ngisho izinyo abantu bayazi ukuthi iyalikhipha izinyo kodwa kufuneka ube nolwazi ngoba kuwubuchwepheshe obuthile obusuke benziwa. Umkhutshana nje omncane owenziwayo ongafanele uwenze mangabe ungenalo ulwazi layo ngoba amakhubalo lawa ayingozi kwesinye isikhathi. Kufanele ukuthi ahlonishwe. Sonibona ngesiqephu esilandelayo. Siyabonga.